Hello guys, welcome to my YouTube channel. Today season ukuthi some people are watching Sasenathi Studios and they was asking about it was real me laba bembona on Sasenathi Studios. Please stay in this video to so that impi isiphilile. Sacela ukuthatha lethuba. Ngibonge wena nonke. mina loya ukuthi angivele kahle in this episode. Ukuthi ngikusupport. Siyabonga ukuthi nikwazile ukufika. Nalabo abafunde kwezinye izikole, siyabonga kakhulu. Each and every weekend we'll have these extra classes. Kodwa ke lento sizoqala ukuba serious. Ngoba useshanda uvumile ukuba nathi. Ezosiza. Useshanda uthi uzothumela incwadi emakhaya. Ngoba soyithatha serious lento. Ayeda cela siqalele iculo. Mase siyathandaza. Abafethu. Angekho uqala iculo. Nkulunkulu, cela isuka. Alright, wena mngani nami. Vele ungumculi uNkulunkulu. Qhubeka. Bafethu. Sacela sithandaze mase sihlala phansi silinde seshando.